Hey, sanibonani. Inyanga nezangoma ngeze nivumele ukuthi nazi lento engizonitshela yona. Yazi ezinye zezinto ezisicindezelayo empilweni zethu akusikhona ukuthi sithakathiwe noma abantu abasifuni noma uNkulunkulu akasiphenduli noma idlozi lisiflathele. Ezinye zezinto ezenza ukuthi impilo zethu zingahambi ngalendlela esiyifunayo zidalwa yimikhokha ekhona emakhaya. Umuzi nomuzi unomkhokha wakhona. Emakithi kunemkhokha eyaziwayo but enganakiwe, eminye imikhokha ayaziwa. Umkhokha yini? Okay, othi ngiqale ngichaze umkhokha. Umkhokha yilezi zinto ezenzeka emakhaya i-generation ne-generation. Ngizokwenza isibonelo ngesibongo sami. Thina esibongweni sami njengoba ngowakamhlongo sinomkhokha owangena ngoNandi okuwumkhokha wokungashadi. That is why abantu abaningi besifazane bakamhlongo bengashadi. If kwenzekile washadi ngoba usuke usizwe idlozi lasekhaya komama wakho. So lo mkhokha lowo usesibongweni sakamhlongo wangena ngoNandi but I remember long time ago because ubaba ebekwinhlangano yokuhlanganisa isizwe sakamhlongo. So kunenkonzo sake yenziwa yokushweleza lesi siqalekiso nalento le nalomkhokha owangena ngoNandi. Kwenziwa inkonzo yokuvala lo mkhokha ukuthi abantu besifazane bakamhlongo bengashadi. So eyibongweni ngokuhlukana kwazo kunemkhokha yakhona. So leyo mkhokha leyo idala ukuthi ilodi iqhubekile ngokwe-generation ne-generation. Umkhokha ku-dangerous ngokuthi awulapheki umkhokha. Ngeke uzuye enyangeni uthi uyolapha umkhokha. Ngeke uzuye kwisangoma uthi uyolapha umkhokha. Umkhokha ulashwa abantu basekhaya. So uma ufuna ukulapha umkhokha njengoba imvamisa imkhokha iyizathu sezinto zasegcekeni. Umkhokha uqhamuki ngaphandle, umkhokha uqhamuka ngaphakathi egcekeni. Uma ubaba wakho walala nosisi wakhe, leyo nto iyohamba iphinde izenze ngelinye ilanga, uyozithola wena uhalela usisi wakho bese ulala naye ingoba umkhokha wasegcekeni. Uma u-anti wakho wabulala uma wakho, izinto eziyohamba iphinde zenzeke lezo esizukulwaneni nasesizukulwaneni. Uma kukhona isalukwazi ekhaya esaloya omunye umuntu emndenini, leso salukwazi sobuya sekuwumkhokha lo wasegcekeni. Leyo nto ihlale yenzeke, nibone egcekeni niyathakathana, nifunane, niyazondana niyifamily, sekuwumkhokha. Kunezinto ezicindezela wena uwedwa ngenxa yokuthi ziwumkhokha empilweni yakho, hayi ngoba nakho uthakathiwe. So umkhokha ke ikhona indlela yokuwulapha. Ake niyeke ukuhamba izinyanga nezangoma, niqale nilaphe nje imikhokha emakini. Nivala imikhokha emakini, tholani indlela zokuvala imikhokha. Imikhokha iyavaleka, imikhokha iyaqedeka, iyaphela. Uyakwazi ukuvala umkhokha uphele. Ungahamba izinyanga nezangoma ukhiphe imali uzukhathale wena uma ningalaphile umkhokha. Uma niguliswa umkhokha kini, leyo nto ngeke izilunge. Ukulapha umkhokha kubalekile. Zamani ngayo yonke indlela ukuthi nihambe niyolapha imikhokha. Thola umkhokha kini ukuthi yini umkhokha wala ekhaya, yini le embi la ekhaya. Uma kwakukhona umuntu othakathayo la kini, muvaleni njengomkhokha, akavalwe ngoba usewumkhokha, izolodi iqhubeka lento. Eminye imikhokha yenza kanje, yeqa i-generation eyi-1. Uma ubaba wakho wabulala umfowabo, izokweqa izokweqa isizukulwane esisodwa, then isizukulwane esilandelayo ingane yakulowo muzi iyobulala umfowabo futhi. So umkhokha ezinye zezinto ezi-dangerous ezimpilweni zethu esingayinaki. Nakani imikhokha, laphani imikhokha. Imikhokha ke indlela yokulapha imikhokha uzokukhokhelela ukwazi ukuthi imikhokha niyivala kanjani, niyilapha kanjani. Nizofuna umuntu owaziyo ngemikhokha, okwaziyo ukuvala imikhokha. Angazi noma lesi story ekuthiwa umkhokha siyafundisa yini ngemkhokha noma is just igama ukuthi kuqanjwe lesi story but asikhulumi ngalento le okuyiyona ngampela ewumkhokha, ukuthi yini umkhokha, uvela kanjani umkhokha, ulashwa kanjani umkhokha. Umkhokha isifo esi-dangerous, So uma ungawulaphile umkhokha, uma ekhaya ningawuvalile umkhokha,
Uma ucabanga ukuthi uzoya enyangeni uyolapha iy'nkinga zakho ngeke izize zilapheke uma isifo kuwumkhokha. Yeka yonke lento yenzayo uhambe uyothola imikhokha yakini ukuthi yini eyumkhokha empilweni yakho. Uyakwazi ukuvala imikhokha yakini kuwe uwedwa. Uvala imikhokha yakini kuwe ukuthi wena imikhokha yakini lezi zinto ey'khona kini ezinicindezelayo eziyimkhokha ezenziwa abantu basegcekeni, yilaba abathwebula umsamu, yilaba abaganga ngomsamu, yilaba benza izinto egcekeni ukuthi nina nicindezeleke, seziwumkhokha ekhaya kini. Sekuyizinto ezingazinakile ngoba azilapheki. Kufika abathandazi inyanga izangoma but akulapheki lutho ingoba nilapha into okungesiyona. Ayikho inyanga nesangoma esofike sikutshela ukuthi uguliswa yimikhokha yakini. Mabe khona ba-rare yilaba aba-understanda ngesiphiwo semkhokha ukuthi umkhokha uyini, umkhokha ulapheka kanjani, umkhokha u-dangerous kangakanani. So laphani imikhokha yasemakini, niyeke ukulapha imizimba yenu. Niyeke ukulapha imizimba yenu. Niqale nidile nemkhokha kuqala before ulapha umzimba wakho, before ulapha igceke lakini, before ulaphe uyohlaba iy'mbuzi ney'nkomo ney'nkukhu kuyoze kuphela imali. Uma ungalaphile umkhokha leyo nto ngeke izisebenze. Hambani olapha imikhokha, nibuye nizobonga la kumina. Make sure ukuthi uthola umuntu o-right ozokufundisa ngokuthi umkhokha ulashwa kanjani, ulashelwa kephi, kwenziwa kanjani. Ayidingi lento ukuthi ufuna inyanga ezoza kini izonilaphela umkhokha. Umkhokha awulashwa inyanga but you need the information for umuntu onesiphiwo sokwazi ukuthi imikhokha ilashwa kanjani. Uhambe uyolapha imikhokha. Uqede bese usungaqala-ke wenza umsebenzi kuhlabe ubonge wenze yonke leyo nto ngoba uma ungakwenzile lokhu kokuvala imikhokha nokulapha imikhokha akhohle usazohlaba, usazosimema, sisazodla. Akukho kuzokwenzeka. Hambani olapha imikhokha.